Hello everyone, hope right ukulakho luhamba kahle. Umculi odumile kaMaskandi uboshiwe eboshelwa amacala amabili okubulala namacala amabili okuzama ukubulala. Okwenzeka ngo-2023 November kubulawa umndeni wakwaSithole. Lo mculi igama lakhe uDlubheka wakaKhuzwayo. Siyamazi sonke ke emculweni wamaskandi. Waduma kakhulu ngengoma ethi Impi Yamatekisi. uDlubheka-ke kuthiwa-ke uyena-ke ozinikele emaphoyiseni emveni kokuthi ezwe ukuthi abakaHlodlo bayamdinga ngamacala engwabalulile. Siyazi-ke sonke ukuthi umuntu mase eseboshiwe uke afake isicelo sebheyili. Naye-ke wenze okufanayo-ke. Sinethemba lokuthi uzoyithola ibheyili ngoba uzinikele yena emaphoyiseni. Sizoke-ke sithule sibheke ukuthi ayophelelaphi lamacala asolwa kuwona. But-ke kuko konke-ke okwenzakalayo-ke ecaleni lakhe soqhubeka njalo siku-update. Ungakhohlwa ukuthi ucomment down below umbono wakho ngalolu daba. But anyways-ke siyivala la ivideo yanamhlanje sibeka unqi. I really hope ukuthi u-enjoyile ivideo. If u-enjoyile ngiyacela ukuthi usimeshe lo like button, uphinde usimeshe nalo subscribe button. But anyways-ke I will see you in the next video. Bye.